Alikho elishona lingenazo ezalo kuyamkela ke nazi ezihamba phambili. I-SACP ithi kumele ixoxe kaZuma ne-ANC. Umhlaziyi ubona ingozi okhethweni oluzayo kanti bahlomle ngezikaKhisimusi empendle. Lezi ke izindaba ze-1KZNTV kanti wena uzifundela Siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Unobhala we-South African Communist Party kwisifunda iMoses Mabhida uThemba Mthembu uthi bakholwa ukuthi umbutho we-ANC kanye nowayengumongameli wakuleli uJacob Zuma bakhule ngokwanele ukubona isidingo sokuzama konke okusemandleni ukuba baxoxe ngenhloso yokugwema osekwenzekile. Umthembu usho kanje esithangamine nabezindaba eThekwini nokuyilapho ke bemile kutheni kalikho iqembu elingabhekene nezinkinga ezibhekene nemiphakathi yakuleli. Asikho isidingo sokugijimela ukuxosha loyo owayengumongameli wakuleli uJacob Zuma ukhongolose. Lokhu kuvele esithangameni nabezindaba se-SACP nalapho iphumele obala yaveza ke ukuthi umsholozi kanye nokhongolose bekumele bazame konke okusemandleni ukubunga izinkinga ukugwema osekwenzekile. We are strongly saying the ANC and Comrade Jacob Zuma are matured enough to have realized a need to sit down, particularly in the light of this offensive that we are talking about, the anti-majoritarian liberal offensive, the anti-people offensive. You see, they should have realized the importance of exhausting everything on offer to talk to each other until they find a solution that will keep on making ANC stronger to face these challenges that we have. So ours is that they must sit down and talk. Isithangamisa laba siza ngemumva kokuba umsholozi aphumela obala ngokuthi ke kangeke esayikhathaza ngokukhankasela ukhongolose nokulapho aphinde wadalula iqembu elisha azolivotela. Lokhu uvule umgodo weziqandi njengoba izinhlangano ezingamadlela ndawonye nokhongolose nazo seyiphumela obala zithi ke umsholozi akhala ngakho kuliqiniso njengoba nazo zikhala. I-SACP ithi ke kayicabangi ukuthi kufanele ikhumbuze umholo we-ANC ngokubaluleka kombimbi. But we are aware that if you talk about the African National Congress, you talk about a broad church. You are talking about an organization that is being contested on a daily basis. So you'll therefore find pockets of resistance within the ANC for those people who may happen to be anti-communist or who may not necessarily communist, would like to see a limited role of the communists in the African National Congress. So that is what we are experiencing. Lenhlangano ithi nakuba zikhona inkinga kalikho iqembu liyolungisa izinkinga zomphakathi wakuleli ngaphandle kwawo ukhongolose. Okunye okudingidwe kulesithangami ukubaluleka kokuvikelwa kwabantu besifazane nezingane udaba lokuphasa komthetho we-NHI nokunye okuningi. Uhulumeni ugcine uphasisile lo mthetho. Futhi siyasho ukuthi ke kuseke ibattle yokuqala leyo esiyiwinile. Sisaya kwenkulu ke manje yokuthi ke uzo implementwa kanjani le NHI ngoba nalapho basazolwa mhlambe basazofaka nasezinkantolo. Indaba ze-1KZNTV kube uNtomkhona Mvubu ngiseThekwini.
Umhlaziyo ozimele wezepolitiki uThobani Shandu uthi kuba sematheni kweqembi MK Party kungase kube nomthelelo ngemuhle kwamanye amaqembi kakhulukazi kulabo bantu asebephelelwe ke umdlandla wokuvota. Uzikalala uthi ukuphumela obala kaJacob Zuma ukuthi uzokweseka leli qembu yikona okuzoheha abantu abaningi kuleli qembu ngenxa yogazi anale bantwini. Isalokhu iqhubeke njalo imbono nokuhlaziya okuhlukene ngeqembu MK Party kanye nomthelela ongase ube khona emaqenjini ezepolitiki akhona njengoba kubhekwa ukhethweni lukazwelonke ngonyaka ozayo. Umkhonto wesizwe party uzoba is a very serious factor in South African politics, and I think if you look at I-Sacp since umhlaka 16 on Saturday, and what social media is saying and what is happening, akuyona into esingayithatha kancane. But again, because a lot of I-Sacp salary is based on its association with ubaba uNxamalala, kuzodinga ukuthi abaholi beqembu namalungu eqembu abe quick ukwakha ama structures eqembu ukuze akwazi iqembu likwazi ukusupporta this sasasa elakhiwa ukuba associated ngoba it's not enough. Uzikalala uthi abanikazi beqembu kuzomela baphuthumise izinhlaka zesikhashana ukuze bezokwazi ukwenza amalungiselelo okhetho. What is going to be make iqembu to be able to perform better in my elections is if iqembu has got proper structures, has got proper leadership that is respectable. Because remember, Umnomzana Nxamalala is not the president of the party. He's associated with it. He says he's going to campaign for it. He's going to vote for it. But there still needs to be something that says, can we trust the people who are going to lead the party, right? Because I don't think Umnomzana Jacob Zuma will be president of the party. I don't think he'll be going to parliament for the party. So that means we need to know, the society will need to know who are the people who are going to, so that sizokwazi ukusustain leli sasasa. Kuzofuneka ukuthi ubuholi beqembu busebenze kanzima ukuthi leli sasasa elikhona njengamanje bayakwazi ukulimaintain until kufika ama-elections. Echaza ngesinqumo sikaZuma uthi ukholwa ukuthi akubanga isinqumo esilula ukuphumela obala kaZuma ukuthi ngeke ayivotele i-ANC, kepha kunezinto eziningi ezinye zazo ezaziwayo kakhulukazi wafaka nodaba oluthinta ukuboshwa kwakhe. I think Umsholozi has arrived at a point whereby he does not feel that he enjoys the comradeship of the leadership of the ANC, especially nationally. I think provincially there is a love-hate relationship, if I can put it that way, and it seems the relationship is almost one-sided. The ANC seems to only see Umsholozi as an electoral port where they can go and amass votes through him. And that for me is where Umsholozi has seen where his power is. And to say, I want to use my electoral image and my electoral power somewhere else to maybe bring a lesson to the people who are leading the ANC. Because again, as I say, he may seem, feel ukuthi akasay enjoy comradeship, honest yabo, where he feels ukuthi may be treated correctly. Bisi wezindaba ze-1KZNTV kuchannel 261 ngiseThekwini. Uphume ngobuningi bawo umphakathi waseNguga eMpendle ukuyobungaza uKhisimusi njengoba ke sekubalwa izinsuku ngaphambi kokuba umhlaba ugubhe usuku lomhla zingama-25 kwephezulu. Laba ke bajabulele ukuchitha isikhathi noNgqongqoshe wezolimo kwaZulu Natal uMnumzana uSupha Zuma emcimbini ke awenza minyaka yonke ukubuyisela emphakathini lapho edabuka khona. Amalungu omphakathi aveza ukuthi senyuke kakhulu isibalo sabantu abahlomla ngezipho. Injabulo umphakathi waseNguga eMpendle ubungaza uKhisimusi noNgqongqoshe wezolimo kwaZulu Natal uSupha Zuma. uZuma uthi isikhathi sokuphana lesi sikhumbule la sikhuliswe khona omama nje abala abaningi baba bangikhulisile, abanyadi bekhula nomama wami, obaba balana abaningi baba bangikhulisile kaze bangibongela ngifika la bathi awufuka amaxhafuxhafu ngoba bazi ubaba. Ngitheke ngoba siyazi ukuthi ngoKhisimusi kufanele bebehlezi nemndeni yabo asenze owethu uKhisimusi la sizobujabula khona sidle nabo uKhisimusi. Kodwa kubaleke kakhulu ukuthi isikhathi sokuthi kuphwane izipho, ukuthi lokho okuncane esinako sishare nabo ukuthi bathole izipho bazophuma beziphethe. Asiqali ke manje kodwa uyabona likhuphuke kakhulu izinga manje. Ngenkathi siyiqala lento sasivumelana nabo ukuthi umuntu oseze wafika la angaphume ngaphethe lutho ngoba isipho lesi lokuthi sinqozululelane uKhisimusi uthole wonke umuntu. Oyilungu lomphakathi ukhuphukile Nkala
uthi basuka kude nalolu hlelo lwaZuma. Lo mcimbi waqala ngo-2009. Ngicabanga ukuthi enelonyaka cishe wa-14 angazi uma ngibala kahle yini kodwa nje waqala ngo-2009 kusathiwa inasiletha abantu abawu-50 azokwazi ukuthi abasize ogogo nje abaxakekile sibalethe unyaka nonyaka uyakhula njengoba manje sigcine sekuba u-350 abantu abafunekalayo and akubona abantu abadala kuphela ngisho nezingane ezincane ziyafuneka nazo ziyathola okwazo abantu abangakwazi abangenazo imali zokuthenga itokfela nje bakuchazwa nje basizakala khona la kulomcimbi ukuthi nabo bathola ukudla izingane zikwazi ukudla ngoKhisimusi kanti futhi uyasiza futhi naseyinganeni ezinye lezi seyiqedwe umatric uyazithatha fundisa ezinye zonesi ezinye odokotela ezinye othisha ukuthi ke ingane izimisele kanjani mayisinikezwe lo thuba ukuthi ayofunda ezinye yebo ziyahluleka kodwa nje uyasiza kakhulu siyawujabulela kakhulu umcimbi. uZuma ukhuze udlame oluphathelene nobulili imndeni kanye nokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane. Sifuna ukukhuza nje ukuthi umphakathi siwakhaya kuba umphakathi ozihloniphayo wona kuqala bese uhlonipha wonke umuntu okhona okweceleni kwayo uhloniphe nemndeni yakho ukukhombisa nje ukuthi uphuma emndenini ongekho kahle wenzela phansi even umndeni wakho ungahamba uyohlukumeza abantu besifazane uhambe uyodlwengula abantu besifazane uhambe uyodlwengula izingane ezincane iloko esithi sikukhuza kakhulu lo muntu onjalo ufana nesilwana akafanele ukuthi abe semphakathini. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisenguga empendle. Bangaphezulu kwenkulungwane abantu abasalele bengenayo indawo yokufihla ikhanda endumeni ngemva kokuhlasela kwesichotho esifike salimaza imizi yabo. Phakathi kwalabo abalinyalelwe yimizi abayisithupha ke baphuthunyiswe esibhedlela ngenxa yophahla olwephezulu kwabo kanti ingane neminyaka eyi13 ubudala ishawe umphezulu yashona ujuqu. Umasipala ke wasendumeni uzwakalise ukukhathazeka ngalesi sehlo wathembisa ke nokwelula isandla lapho ke ungakwazi ukuthi ufinyelele khona. Ukhathazekile umasipala wasendumeni emva kwesiphepho nemvula enamandla eshiya imindeni eminingi ingenalo uphahla. The tornado, a heavy storm accompanied with heavy winds, neqhake elikhulukazi elehlile. Kwaphazamiseka ke izinto eziningi ukusebenza kokagesi amandla kagesi kuwaphansi kwezigqobo zikagesi isebenze tirelessly i-team yethu yakwa disaster ibambisene neyakwa technical ukubuyisela ugesi esimeni ofisha endaweni eziningi ugesi awukakabuyi kubeke sekuba inkinga ke enkulu ke yamanzi nokho kabekho abantu esisathola ukuthi bamukile ngaleso sigameko amanzi abemaningi kakhulu. Kodwa ke kube khona idamage ye-infrastructure imigwaqo yonakele kakhulu imigwaqo yethu kwaphazamiseka nezikole nemizi imndeni eminingi kakhulu abantu ababalela ku-1360 and above bahleli Dengwane kanti ke imizi ethinteke kakhulu imizi ewu217 iyona affecteke kakhulu. Kanti ke siluza umphefumulo owodwa umfanyana omncane oshaywe ngumbani oneminyaka ewu13. Umeya lomasipala uSiyabonga Ndlovu ugcizelele ngokuthi bazolekelela lezakhamuzi ezonakalelwe. Udisaster wethu ukhona kusukela ngawo umsombuluko ngomhla ka18 njengoba ngishilo ukuthi isigameko sehle ngo8 ebusuku. Ngiyacabanga ukuthi ngabo 10-11 ebusuku i-team yakwa disaster yasendumeni bivele siphumile. Ilekelelo i-team yasemzinyathi yakwa disaster ukulekelela. Banikeziwe ke abantu okungangamandla ethu ukuthi bathole oseyila abanye bathole izingubo abo okunye ke sazobuye kutholakala. Kanti omunye wabalimalelwe uphahla unxusa usizo kwabangangenelela. Njengeroof nje yonke yala ekhaya sithathe ngale kamakhelwane. Njengobona i-corrugated iron iwile lapha then singafisa kahle ukuthi sihlangabezeke kakhulu ngoba kakhulu la eGlencoe imisebenzi ayikho so makuvela into enjengalena abantu bala eGlencoe vele bagoqa izandla bazi ukuthi bazokwenza njani. Khona manjalo ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu Sipho KK Inkosi uhambele le ndawo ngenhloso yokudlulisela umyalezo kungqongqoshe kazwelonke. So ke njenge department
besizokwenza nje ufuna ukuchecka so that sikwazi ukubika kuminister umama uKhubayi ukuthi sisekelwe inhlekelele sifuna ukuthi njoba bathatha umsebenzi we-disaster ukuthi bazokwazi ukuthi bazongenelela bazokwenza yonke into ukuze abantu aba-affected balekeleleke and sifuna ukubeka-ke nje lokhu ukuthi sijabule kakhulu uma ngabe sithola ukuthi umama uKhubayi ubesewathumela amathimba azohlonza umonakalo nokuthi kwenza kanjani ngenhloso yokuthi bangenelele njengohulumeni kwazwelonke. Sobekadlala izindabeni ze-1KZNTV eGlencoe. Ake sithi khulu kuqoshwe itolo sihlangabezene kanjani masibuye. Asiphinde sikubingelele sikwamukele futhi mongabe usanda kujoyina izindaba zethu nazi ihloko esifolo sangazo namhlanje. I-I-Sacp ithi kumele ixoxe kaZuma ne-ANC. Umhlaziyi ubona ingozi okhethweni oluzayo kanti bahlomle ngezikaKhisimusi empendle. Bakhala ngokuncishwa ithuba lokukhela izindlu abantu baseHoneyville eCopsville njengoba bethi-ke bezwa sekuthiwa sekuzofakwa abantu abaqhamuka kwezinye izindawo. Laba bathi baneminyaka-ke bafika lapha bathi-ke bakhahlanyezwa yizikhukhula kepha kuze kube manje akaze basizakale. Bakhale kakhulu-ke ngesimo abaphila ngaphansi kwaso njengoba bethi izindlu ziyanetha kanti futhi nemindeni simningi kakhulu akusahlaleki ndawonye. Ufuna ukwakhelwa izindlu umphakathi waseHoneyville eCopsville njengoba uthi sekunesikhathi wakhahlamezeka. Laba bathi babone sekuzofakwa abanye abantu ezindlini ezakhiwe endaweni yabo. Sisacela abantu uthi nathi bandla abasicabangele sibone izindlu ezikhona la besicabanga ukuthi ezethu kanti akuzona ezicade futhi sabhalisa asikuthola usizo. Till namanje izindlu eziqhamuka namanje. Lento niyaxa kuyimanje njena kwathi izindlu lapha kwathi singazuyisi izindlu zethu. Kuyimanje manje sizuyisile izindlu zethu njengoba ekhuluma nje umama lona. Ukhuluma into enjalo njalo noma ngafika nje manje njengamanje uyobola lapha endlini lapha ungazibonela kwawena. Saqala kudala yabo lapha kwakusaphila uHerigwala kuthiwa siya lapha. Mina ngumhlalo omdala walendawo. Wathi uGwala ubabugwala singayi kaNondwayiza kuyokwakhiwa amajojomba. Ngempela lezi zinto ezakhiwa lapha labo 2 room kwakwamajojomba. Kwasuka-ke kwabuya kwazokwakhiwa la kuthiwa kwakhelwa thina ngokwesivumelwano. Ekugcineni sabona sekungena amandiki. Okuwukuthi-ke manje lento mina sengihlukumeze kakhulu la ngoba ngumphakathi omkhulu kwale ndawo obambe iqhaza. Ingihlukumeze kakhulu lento ngihlala nabantu abasizakalayo abantu bokuhamba. Sicela besiphumele nje laba bantu. Abaphuma sibafuna ukubabona ingane zami ngiyayizamela. Ngiyayipatanisela ukuthi ziphile. Njengisho ngikhambe zo20 imbhedi ihlangene manje ungena endlini. Ukhansela uqobo yazi kwami akwangena ezingilimele ezongibona ngihamba naye. Babona ukuthi ngoba ngisile bangikhiphe ekomidini. Bafaka amakomidi esingawazi. Imeya yomasipala uMsunduzi uMzimkhulu Thebola uthi bakhela wonke umuntu izindlu. 90% abantu asebehlele ezindlini eseziphelile eCopsville. Abantu baseCopsville. We are njengamanje silungisela uqala iproject yezinye izindlu ezo-3000 enye project. Ipriority yethu yokuqala umphakathi waseCopsville then ke bese siqala ke siphumele emawadini aseduze but also remember eSouth Africa umthetho osisekelo wakhona unikeza wonke umuntu eSouth Africa ilungelo lokuhlala noma ikuphi. Senza i-housing needs register as it is noma se-update. Inhloso yaleyo nto ukuthini ukuthi wonke ama-project akhona abantu basemsunduzi bonke sikwazi ukuthi sibahlalise. Inkinga-ke yaseCopsville abantu bakhona bakhala ngokuthi kube ney'khukhula then bathi asirespondanga. Umuntu onemuzi awakhelwe uhulumeni esinesiqiniseko sokuthi iphephile indlu yakhe. What will do ngesikhathi se-disaster uku-accessa umonakalo sibone ukuthi udinga ukusizwa kuphi. Umuntu osahlele endlini engafanele indlu yodaka for example, indlu esendaweni eyi-flood plain for example, yilabo bantu esibanikeza ama-temporary residential units ngesikhathi safuna indawo epermanent yokubakhela.
Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube kuseCopsville eMgungundlovu. Imeya yamasipala uMfolozi uXolani Bhengu uthi-ke sibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo ubekhuluma kanje ngesikhathi edlulisela amakhopho nokudla esamba senkulungwane yamarandi kwizaguga ezivele emawadini ahlukene alo masipala kanye-ke nezihlalo ezihamba ngamasondo zabakhubazekile emcimbini wezaguga obusehholo lalo masipala kwaMbonambi. uBhengu uthi lokhu bakwenza ukuze izaguga zikwazi ukucoshacosha okuya ngasezithunjini zijabulise nabazukulu. Kube injabulo yodwa-ke kuyizaguga ngesikhathi ke umeya umasipala waseMfolozi uXolani Bhengu edlulisela ke ngezipho zikaKhisimusi akugcineke lapho nabakhubazekile nabo abeyingxenye yalo mcimbi. uBhengu ube esedlulisela ngezihlalo ezinamasondo kwabakhubazekile. Isaguga ke ngasinye sikwazile ukuthi sizuze ngevatsha yenkulungwane yamarandi. Sihlelele olusuku ukuthi kube usuku labantu abadala omkhulu nogogo kanye nabakhubazekile ukuthi sizojabula nabo ngoba siyazi ukuthi ikakhulukazi ogogo nomkhulu ibona sebegade imizi. Umbuzo ke mhlambe umuntu akazoyibuza wona ukuthi bahlonzwe kanjani laba bantu. Kuliqiniso ukuthi kulesi sikhathi wonke umuntu uhluphekile, wonke umuntu akanakho ukudla. Kepha ikhansela ngokubambisana ne-ward committee besithi ke abahlonze kulabo gogo kubonakalayo ukuthi noma ngabe uyayihola impesheni kodwa unabazukulu abaningi kugcina kuphelele ezeni. So ke ngenxa yesimo sebudget imali esinayo engasivumeli ngoba kuba kuyangami besobabiza bonke abamasipala waseMfolozi. Kodwa ngenxa yesimo semali esinayo siqoke ukuthi imali isiphoqe ukuthi asibize ogogo nomkhulu abahlanu ngokweward kusho ukuthi bawu5 per ward emaward onke awu18 bese kuba sabamsana nekomiti lalaba abakhubazekile nalo laletha abakhubazekile ebesizobanikeza ngama-wheelchair sabanikeza nangenduku ngazo zonke izinsiza. Lezi zaguga ke zizibongele ngomsebenzi wenziwe ngumasipala okubakhumbula ngalesi sikhathi ukuze nabo bakwazi ukuthi bajabule emakhaya kanye nabantwana. Akho-ke njengoba simila siyabonga kakhulu sizwe sithokozile ukuthi sitholele lithuba kube khona esicoshayo ngoba uma ubuka kuningi abantu namhlanje abahluphekile abangatholanga lutho. Nami-ke siyababongela bonke abantu abatholile, abantu abadala siyabonga kakhulu abekwenzile umasipala nomeya wonke umkhandlu waseMfolozi. Sibonga kakhulu ukuthi-ke iforum ukukhuthala kwawo futhi ngiyibonge nawo ngoba cha ikhuthele ekwenzeni ukuthi ihlonze kakhulu abantu abadala ukuhamba labantu abadala nasemajimini yakho konke. Leli thuba-ke siyalibonga-ke lokho sikucoshile okutholakele okuncane ngoba baningi abakufisa kodwa kutholakala. Ngithola ukuthokoza okukhulu ngane yami, angazi ukuthi ngingabonga ngithini. Ngithi umasipala akabusiseke kuthi nongatholanga ongaphumelelanga ukuba namhlanje kodwa ngibone ngathi mangidlile naye udlile. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ababusisa abandiseke. uBhengu ke ube yisenxuso kuba abantu bashayela ngokuqaphela emgaqweni ngalesi sikhathi njengoba kuyisikhathi samaholidi abantu ke bephithizela emgaqweni. Kuleli holiday nje sisuka kulo la ngomhla ka16 sibone ingozi ezimangalisayo. Sifisa ukunxusa kuqala kwabashayelayo ukuthi siyacela kube khona ukubekezelelana emgaqweni. Leli gazi leli selichithekile. Uma sizohloniphana emgaqweni sibamsane angeke ibe khona into ethi kunengozi zikaKhisimusi. Isekutheni siyawuhloniphana umthetho womgwaqo. Lezi izindaba ze-1KZNTV nginguSamkethiswe Ngqulunga ngiseRichards Bay. Umsunguli omncintiswane kaZime uMiss Empangeni uAnisa Ngubane uthi inhloso enkulu yalomcimbi ukuqoqa izingane ezingabe uvanzi zigcine ke sezingena nakwizidakamizwa. Ekhuluma ke nethimba lezindaba uNgubane uveza ukuthi lamantombazane aphinde enze nomsebenzi wamakhono kwezemfashini. Ukwanda kodlame losemakhaya nokugxila kwentsha kwizidakamizwa yikona okusukumise intsha yamantombazane yasungula umncintiswano kaZime uMiss Empangeni ngenhloso yokuthi intsha ingabi uvanzi. Kubaluleke kakhulu ukuthi siyintsha sihlangane sisodwa sikwazi ukuthi siqhuquzelane sikhuzane sifundisane nanokuziphatha ukuze sigweme ukuthi ingane zethu zibe uvanzi. Sesiyazi ukuthi social media iyaba nomthelela kulezi zinto. Siyafundisana nanokuthi social media sisebenzisa kanjani. If singayisebenzisana ngendlela eright sikutshengisa ukuthi siyakwazi ukudlulisa imiyalezo nangaya ama pages kanje. It's not even about ubuhle kuphela but kunanokuthi umntwana unasifiso sini yini talent analo. It's not about ukhrana umuntu oyi1 but bonke kuthina abafana ukuthi bangama winners. Lo mncintiswane kaZime awugcini nje kuphela ngokumodela
kodwa uphinde uthuthukise intsha ukuba ikwazi ukwenza umsebenzi wamakhono ngakwezemfashini. I-GBVS isibone yenzeka kakhulu emakhaya nasenganeni. Le platform isiza kakhulu kuma victims akhona namanye bese siwatholile kuwona ama participants akhona kusukela 2019 siqalile i-event. Nalo wawina ngonyaka odlule kuzime kaMiss Empangeni uthi kukhula sekuzuzile ngokuba ingxenye yalo mncintiswano. Mina I advocate against gender based violence, so ngabona kuyi platform engcono ukuthi ngahlanganisana nayo ukuze ngikwazi ukuthi ngithuthukise imbono yami nokwazi ukuthi ngibe yizwi lalabo abangenalo izwi. And kukhulu amakhulu amathuba Miss Empangeni usungivulele wona kusukela nje ngiqeda crown last year kuze kube manje kakhulu. And I would like to encourage young girls ukuthi bethande futhi belandelela ipageant aka Miss Empangeni, because I see it as a good platform ukuthi nabo bengakwazi ukuthi bathole konke lokho engikuthola mhlawumbe nokungaphezulu. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo Empangeni. Ake siphinde futhi sithi khulu kuqushwi ezitolo. Siyabuya nengosi yezomnotho masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele mungabe usanda kubukela izindaba zethu, nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. I-I-Sacp ithi kumele ixoxe kaZuma ne-ANC. Umhlaziyi ubona ingozi okhethweni oluzayo kanti bahlomle ngezika Khisimusi empendle. Kuleli qophelo ke ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu 18 rand 29 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u23 rand 11 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u20 rand 1 cent maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingu $2,035.14 i-ounce kuthi oil ongahluziwe ubu $79.70 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi wamaZulu FC uFrans Kocejimpe Martin uthi ke akaboni bezophazamiseka abadlali bakhe abaseqala ukuconselwa amathe ngamanye amaqembu akuleli. Ngokwembiko ke yakamumva omunye labadlali ngowaseswini uTsapeng Moremi okuthiwa ke ufunwa ngamaqembu aseGauteng okubalwa ke phakathi kwayo Orlando Pirates kanjalo neMamelodi Sundowns. uMoremi ujoyina amaZulu ngesizini ka2021-2022 esuka kwiBizana Pondo Chiefs ebidlala ke esigabeni sesibili ngesizini yakhe yokuqala osuthwini. Udlale imidlalo eyishumi nane ngaphambi kokuthi ke abolekiswe kwi-DJR Stars nayo ke gijima kwi-Wesiphepho Foundation Championship ngesizini ke landelayo. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ondlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje. Sihlangabezena kanjani kusasa ngesikhathi sifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.